Amen.
kancane bazalwane. Jesu ukuqa phansi ke ngegama lakho. Komfana Amen emshadweni bangcwele. Ngithanda ukubingelela ke bazalwane. Bonke abazalwane abangaphakathi endlini. Bonke abazalwane abasihambele. Bonke abazalwane esinabo njengamanje egameni kaJesu. Amen. Amen.
bazalwane ngicela ukuchaza la ukuqoqisa la kunezinye inhlelo la esizithe zakathuleka konje ngathi sinayo imini yabafowethu sesingasezukubuza kubandla lakithi nabo bonke abasambele emva kwalokho abangcwele bese kuba izibenkosi esizithola kubaba wethu uNkulunkulu babujiyani ovela eNatali eNdlunkulu ilokho ke bangcwele emva kwalokho isophila bese kuba nikela esobe sisibambisana ke nonobhala abakhona ngesikhathi sokuthi sengena iy'nkonzo lokho ke bangcwele sokuhambisana nokunokhoma president amen.
Siyabingelela abazalwane bonke ekhambeni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Siyabonga uNkulunkulu ngokusigcina kuze kule la. Siyabonga kakhulu ngokukhethekile, ngibingelele kakhulu abaholi emisangwe ishoti lethu, umkhulu Ngobese nobaba wethu Jiyane nabaholi bonke. Amen. Ngizoqala ngokuxolisela abaholi sinabafundisi abakhona, engabonisi ihlezi sibathathu, bakhona abafundisi esinabo ubaba uJiyane, ubaba uPhemba nabashumayeli nabavangeli, kodwa-ke angazi-ke nami ngenxa yesimo bazalwane akabonga uNkulunkulu basebasha basasaba, kodwa kade ngeke ngababiza ngathi ukukhuluma nabo ukuthi madoda nazi izalo zenu. Amen. Ngiyabaxolisela-ke baholi, ngicabanga ukuthi inkonzo yokugcina lela behlezi lapha sebezothembuzana, bazolokhu beyishaya ngapha ngoba inhliziyo isasele ngapha ngakucela. Ngokufishane-ke bazalwane, ngicela ukubingelela abaholikazi. Awu inhliziyo yami mangibuka ngapha ngasesigqokweni ngizwa kumnandi phakathi enhliziyweni. Siyambingelela abaholikazi, ngicela ngiphamisizana abaholikazi nje. Ngibingelele kakhulu umamubhishobhi, omama bhishobhi sihlezi nabo ababili, omambengameli, omamfundisi. Inhliziyo yami iyathobeka mangibona. Amen. Mangibona lesi sigqoko ngithi Nkosi, ngicela ungigcine usambisele iy'nsuku sikubone lokuhle sikubonayo. Kanjalo ley'ntombi nazo siyayibingelela egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Ngokufishane-ke njengoba ngilana ngizobukela-ke mina umkhosi wonke bakujiyane. Angizobukela abashada, kodwa ngizobukela ibandla lonke nabazalwane bonke asebekhona ukuthi sithi welcome, siyanibukela kule nkonzo yomshado kababa wethu uZwide noBabuthelezi. Amen. Ebesikade-ke emini ngike ngakhuluma ngathi emini kunomuntu esike sambulala emini, sike sambulala uZwide, izwi lenkosi lishodalo samvusa esowubaba engasesiyena usibanibana sengisaba nokulibiza igama lakho. Amen. Sihlangene-ke lapha enkonzweni yomshado, sivusa umuntu omusha, wavuka esevuka ngobabo lwakhe. Akabonga uNkulunkulu. Siyabonga-ke baba uZwide ndibahlangene lapho mfowethu nomama wethu uBabuthelezi, sihlangene ngani sithi nje siyanibukela nani emshadweni. uNkulunkulu akanenze kahle, anuhole hambe kahle phambi kwenu, eligcine lilondoloze. Bese ngizobukela-ke futhi ngithobekile kakhulu enhliziyweni yami lokujabula kakhulu ngamile mangibona iDurban. Amen. Okwenza ukuthi ngiyiphawule iDurban ukuthi isuke endaweni ethe ukukhela. Akabonga uNkulunkulu. Sisibusi aniboni, siyabonga mama wethu, siyabonga ukuthi uhole ingane ithwala. Bangifika nje inhliziyo yami ngijabule kakhulu, sengiyadedema-ke bangijabulele, ngiyabona ukukhula sengivele kufika ngembizi nje. Ngicabange abaholi baleli bandla ukuthi impela kazi bathi mangabe bebona kusenzeka lokhu abashiyayo. Ngiyabonga kakhulu ibandla lethu iSoweto. Amen. Baba mfundisi. Amen. Siyathobeka kakhulu mangibona ungena lebandla Ntuba. Siyabonga basibona iSoweto namabranch onke akithi. Siyawebukela egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. uJehova kuhle, uyinqaba, uyabaza abaphephela kuye nangey'khathi zonke. Anginawo abantu amagama nami ngizonikeza ubaba wethu uJiyane, angifuni ukuthi ngikhulume ngize ngishumayele. Ngibonga kakhulu indlunkulu. Amen. Isuka kude indlunkulu, sibonga ukuthi uNkulunkulu bathwalile bangobese bafuJiyane naze nafika. Ngokufishane nje nami njengoba ngilapha sekuneminyakanyana ngenile emshadweni. Amen. Mangithi ngiyayibala angazi kodwa ibala kakhulu omama bahlale bebala imishado, singezwa ngayo kabuntwana. Kodwa nami uke wangibalisa ngayibala ngathola ingamashumi 26.
ngisemshadweni zwithe nje ukubona ngemuhle cha ubengakangishaya ngeqhosi akabona uNkulunkulu futhi ubengakangishaya ngethawula emanzi kodwa letha ukwazi insizwa kuwa azobaba ngethawula emanzi akabona uNkulunkulu cha sewubaba lokuphelele khuthaza ke insizwa ukuthi uyaphilela emshadweni akabona siyabonga kakhulu naba ngizokudla isikhathi siyathanda kakhulu bazalwane egameni lenkosi uJesu kodwa ngikwazi ukuthi ngisengihlale phansi ngasho ukuthi nibahle cela beshayile izandla basithi bahle Alizokusiza-ke abazali abakithi kuphela abalulekile namhlanje. Amen. Bengizokuthanda ukuthi nawe balele uvule nawe inhliziyo yakho ilalise izwi lenkosi ezofika. Ngithi-ke mina ayizokusiza labazali abanamhlanje belizwi kuphela kodwa nawe lisengakusiza futhi. Ngabe usongenile kule ndima noma ubungakangeni kodwa ngicabanga ukuthi uzosiza wonke umuntu lelizwi azofika. Amen. Ngibonge mina indoda kaAbraham ngelinye ilanga mangabe ihamba nokusazosala ithi izinkosi kwabalongo uNkulunkulu esithi isikhathi zazikhona ley'nkinga ababehlangabezana nazo endleleni yabo ehamba kodwa ngenxa yokuthi-ke uNkulunkulu wayelokhu ebalondile emshadweni wabo. Ize ndaveza ukuthi kuney'namba u-Abraham benomkakhe ababebhekene nazo bengamthuli umntwana kodwa-ke futhi liyaveza ukuthi abaphelekelanga uthando komunye nomunye ezosho lokwehlukuza
ukuthi mhlawumbe sazoba ney'nkinga futhi mhlawumbe nani mshado nizohlangabezana nazo kodwa nezingakashaba. Awuthi ya ungena
Siyanibingelela nje ekuseni wathi ngizwe ngifuna ukuthi ngizwe ukuthi aningizwani mangikhuluma ngalomlomo wami nangaleli izwi lami aningizwayo sacela ukukhuluma ngalo uma uthi angimusho kodwa amavidiyo sekuba khona phela amavidiyo uthi isound manje ke uma uthi angimusho yona amen. Umfundisi wenu uphethe ukukhuhlala kodwa nje ngithi usathane akanamandla unami usathane amaqhinga nje manje angesiphike-ke naye bese kuthiwa sesilele hayi ngiphethe umkhuhlane sulele amen. Hawu wathi umfundisi uDiana indoda nje sitholisile yini ulaleleni baba umkhuhlane ulele phansi sayile ngasesontweni yini umkhuhlane amen. Ayogogo nje-ke abange esingabaxolela bangcwele makuthiwa baphethe umkhuhlane amen. Singanixolela-ke nini kodwa nje ukuthi ngathiwa ngisazana esontweni yini babujane ngazana umkhuhlane shado muhle amen. Sabona izinto ezintsha ugqokile sikiwe indwangu hey wathi ubaba lo kuthi ucebo umshumayeli wathi intsha you must dress to kill. Hey bengibona ngempela ukuthi hayi siyabulalana hayi bebulalana ngendwangu nabafundisi hayi kunzima hayi bekunzima asazi lo number 1 kuba ubani kubafundisa angazi nami ukuthi kuba ubani unumber 1 kodwa hayi kodwa bengizima kakhulu mina bengimawala bengimawala kakhulu bengimawala ngifika abashana ngesithunzi amen. Wamnandi umshado wenu ngane zakwethu amen. Empinde ngichana ngithelele ngomkhuhlane kade nangone emazulwini amen. uNkulunkulu bengela hambe nani bangilindela nje besezongishiya emkhuhlaneni kaJiya. Muhle umshado wenu ingane zami. Umshado wenje into enhle bangcwele. Into nje nokumnandi ukushumayela ngayo noma ukushumayela kuyo noma ukukhuluma kuyo. Kuba nje isikhulumi even ukuba isihambeli nje uku-attenda nje umshado bangcwele. Into enhle. Ayikho into enhle njengokuthi nje ugqoke noma ngabe ugqoke into oyigqokile bese uthi ngiyemshadweni amen. Ayikho into enhle nje njengale noma ungafika ukhulume noma ungafika uthule noma ungafika uthule noma ungafika nje wena kodwa nje uthi ngithenya ngiphi ngiyemshadweni amen. Ngoba umshado into enjani bangcwele enhle. Ayikho into enhle nje ngomshado. Into eyenza ukuthi umshado ube muhle bangcwele qaphela into eyenza nje ukuthi ube muhle umshado yingoba umshado wadala uJehova uqobo. Uyezinye zezinto athi uJehova mayidala izinto ezinye ayidala ngezwi nje ezinye ayikhanda ngezandla zakhe kodwa ngisho nomshado ke manje yinto kwasekuqaleni eyaba kuselistini yezinto uJehova azenzile amen. Manje kusho ukuthi uyinto nje yekhethelo umshado ngoba kuyinto e-original bangcwele akusiyo into eyaqhamuka emva kwesikhathi kodwa kwathi makwakhiwa umhlaba kwakhiwa nezulu kuhlukaniswa nezinto kususwa ubumnyama obabukhona emhlabeni kwase kuvela nomshado khona lapho. Niyabona nomshado into enhle kangakanani bangcwele. Pho yini siye sathokoza nje ukuthi size emshadweni ukuthokoza umuntu ekumphele emshadweni kuphela hayi akezinto emhlabeni kuphela amen. Niyathandeka amen kakhulu enkosini. Ngizosho ke nami ke ngokulandelana kwezithanje noma kwezitulo ukuze nami ngene kahle emfuthweni baba ulode phethe uhlele mina bethu usiphala ndiphethe uhlele uthi wakwaphuma ngizocela ukuthi ungifundele mase ngisho nami sengiyakuthanda ngokufunda mase ngisho nje nami sengishila incwadi ungifundele amen.
Kodwa nje ngizocela ukuthi ungidumisele nje. Indumiso ungishaya nje indumiso noma ingabanga into kakhulu. Ushaya nje indumiso kodwa futhi bese ulungiselela izwi lakho lokufunda. Amen. Ushaya nje indumiso ke ngithi nami ngomapha. Ke ngisuse nalezi zinto ezingisingethe. Ngoba hayi ukuthi bancela ngisingathekile nami. Nawe usingathekile yini? Zikhona izinto umuntu nomuntu la endlini ezimsingethe engathi besingathintitha. Amen. Ngendumiso sithintithe nathi esazi ukuthi hayi lokhu kuyangihlupha nalokhu kuyangihlupha kuze zongena ezweni nawo. Sekuzwakeleke bangcwele emazulwini. Amen. Namhlanje ke ngitheke sizoxoxa nje ngomshado. Amen. Emini ke sekwenziwe ke konke bangcwele. Kade bengakwazanga ukusijoyina ngenxa yobude bendlela. Ongo bishop lethu kwenziwe konke. Phatha kahle sengwa inkonzo yezingane zakho.
Siyalibonga ivangeli lenhlakanipho nokuqhubekela phambili bangcwele. Amen. Siyabonga ukuthi ibandla likaZayoni liyathuthuka. Likwazi ukwenza izinto ezipheleleyo kungalokhu kudlambuzwa nje ke. Amen. Kodwa siyalibonga ivangeli lakudala bangcwele. Siyalibonga ivangeli lomkhulu. Amen. Nomkhulu kanye nomkhulu. Amen. Athe sikhuluma noba Makhobe emini sibuka izinto sithi hawu okakhumalo njoba de webangcwele uyabonakala ujayiva kweSayoni. Athe sijayiva ke emini hayi ngabashaya angifuni ukukhuluma kodwa ngabadala bangazi laba engidensa nabo ukuthi mina nginezitayela eziningi dansi style esisodwa ukujayiva kweSayoni emini ububuka nje kodwa ukujayiva iSayoni lapha. Amen. Kodwa kumnandi uthi kuba Makhoba wejiyana ucabanga ukuthi nje omkhulu esontweni babe ngayivuma nje into enje uthi khale lezi zinto nje lezi ezikhalayo ethi nokwayothwa sesiphumile okholweni sasofike sikhishwe sonke endlini phuma endlini kaJehova. Amen. Sikhulile manje sithuthukile siyathuthuka senza izinto ngendlela yamanje. Amen. Hlanganisa kahle ubaba Makhoba ingane zakhe ingane lezi ezimbili hlanganisa kahle bangcwele akhuluma kahle wakhuluma indaba zasezulwini wakhuluma kahle nabade bekhuluma. Amen. Khuluma nje ngobuhle bomshado laba ababili bangcwele bazoyifundela nje uyifunde kakhulu kodwa nizobuya ngapha kakhulu. Amen. Uqinisa ngapha futhi uzokunakasha ngecala wena mhlaba noma ngabe wonile kodwa uthi mayifika ezokhala noma wena nje kunjani nofenje ngilahla wena ngecala. Amen. Noma ngabe lo uwonile noma lezobika wena uzobika ukuthi lona usekhuphe kangakanani ngoba usasho bese ngilahla ecala nqima ayithatha nakuthetha nqima liyakulahla nje. Amen. Liyomlahla nje isuka abazali wabo. Anisibone isidimo. Ngiyabingelela khona ingane yakwethu laphiphi sabona ngane yakwethu uma bakubona hawu bantu kodwa sebenza kodwa phela kusho seniyaphila ukuphila lokuthi vele niyifikele nje ngabizwa ukuphila manje abaphilayo kodwa nje umuntu esekhona phila nakho lokho. Amen. Udayeni bakumela ayini ngithi ke uzomfunda njengoba esamfunda mina uzomfunda ku24 uGenesis ukhuluma ngokugana kaIsaka egana uRebecca. Amen. Ngiyathanda mawusufunda lapha nje kusuka 40 42 43 bese uweqela ko60 umthathe nje u60 uzofika egcineni. Ngiyathanda lapha abafoma bembuza ukuthi hayi wendoda le nqayimo eyayithunywe uAbraham lithizwe lenkosi yathi mayisifikile kodwa bangcwele yathi mayisifikile iqale emthandazweni yathi mayisifikile emthonjeni yasiya uNkulunkulu yocela unkosikazi wendodana yenkosi yayo uyakhulekelwa unkosikazi webangcwele uyakhulekelwa unkosikazi uqala nje entombini uthi hawu engathi ngeke ngathola amagigombe entombi. Amen. Hayi ngoba webangcwele uthoba Makhoba akutholakala ngefoundation umhlaba ngiyakufuna kwe-foundation bese-foundation besikhathubela something angithi bese sibaba uthi uBamakhoba kusebenzi lokho uthi okusebenza ukuthi umuntu oyintombi azane noNkulunkulu njengoba indlela nje nazana yilapho kodwa. Noma ufika manje kodwa umshado wena noma afika esikhathini awunaso isikhathi umshado umshado afika ngasisakazini esilindile enkosini. Amen. Kodwa manje ke kube ukuthi ulinde kahle ulinde enkosini hayi madoda ithi mayifika le ndoda ikhuluma noJehova ithi Jehova uthi yenza isimangaliso ukuthi umuntu ozowehla lapha oyintombazane ethi mayifika lapho angiphuzise mina amanzi athi mayiqeda lapho bese phuzisa nalabankameli engihamba nawo. Amen.
khuleka ukhuluma noNkulunkulu. Amen. Uthi uMakhoba awenziwa umshado kodwa ungekho ngani kaMaSibuko. Ngake ngayophalaza ke bangcwele. Engixoxele nje ihlathi. Indaba zakithi. Ayophalaza ke kwaNkulunkulu. Bese ngikhipha la isalazi. Isalazi siqala sithaba phela. Bese ngikhipha ngithi unkosikazi wami. Ngithi unkosikazi buka ke ephumile ngisakha kwana. Yaphendula unkosikazi wami lapha efonini. Uthi hayi ngiyakubona wejiyani kodwa kokwami ngizocela ukubuyisela. Amen. Hey ngathi ngamake nakho bangcono ngiphethe kanjena. Ngikubuka phela sekuphumile. Kodwa ngicelele ukubani cha lokho ngokwakhe ngicela ngithele ngomina ngoba unemophumile bese ngibuyisela okwakhe. Hayi mama ngazandile ukuba ubukhona emshadweni. Uthi ubaba Makhoba uthakiwe hostela wasekhuma kancane. Uthakiwe hostela. Uba usibalibani noma mama usibalibani ukuthi ufuna ubamba indoda. Hayi uthi khona ukuyiwa khona. Ithi le ndoda mayifika emfuleni ithi Jehova, ithi yenza wena Jehova ngoba uyakwazi ukwenza. Uthi yenza ukuthi ozokwehla nje oyintombazane. Hayi bese semshadweni wendoda nentombazane bangcwele mina. Namanje semshadweni wendoda nentombazane. Amen.
Sesiwi after party. Amen. Sesizobungaza. Sicelebrate umshado wabantu ababili asebeshadisiwe. Bathi hlelo umfundisi. Wathi impela lona usendoda. Wathi selona usewumfazi. Amen. Awufundeke nje ke uphele nje uqale nje kwakho. Chapter 2 umpostoli uJohana uzoqala nje ku1 8. Noma singasashumayelanga le ndaba nje sifuna nje ukuthi ke sithi nje ukudlulandlula kuyo ngoba indaba eyaziwayo. Amen. Sithi ukudlulandlula kuyo kufundwe kakhulu ke. Ngimthandile uba Makhobethi wake walaliswa indoda. Yathi mayisiqalisiwe ngaphenhla abafundi number 18 kuyo chapter 2 kaGenesis. Wathi uNkulunkulu wabona esekwenzile konke kodwa kuhle ukuthi wena mfowethu umalo ungahlala noma lapha etraffic ufunde nje umusho wodwa lona unekhoma ufunde wona wodwa bese siyeka ke bantwana. Thula ke bazalwane. Amen. Izwi lenkosi njengomyalelo omkhulu sofunda incwadi kaJohane chapter 2 ngizoqala ku verse 1. Yes. Isihloko sifundeka kanje. Isimangaliso sokuqala sika Jesu. Yes. 1 kwathi ngosuku lwesithathu kwakukhona umshado eKhana laseGalile. Wayekhona lapho unina kaJesu. NoJesu nabafundi bakhe babemenyiwe emshadweni. Kwathi ukuba lisweleke iwayini, unina kaJesu wathi kuye, "Kabanalo iwayini." uJesu wathi kuye, "Mame, ungene ngani kokwami na? Isikhathi sami asikafiki." Wathi unina ezincekwini, "Nayikuphi akusho kini anokwenza?" Yes. Kwakukhona lapho izimbiza zamatshe eziyisithupha zibekwe ngesiko lokuhlamba labaJuda, ziphethe yileso naleso izilinganiso ezimbili noma ezintathu. uJesu wathi ezincekwini, "Gcwalisani izimbiza ngamanzi." Zazigcwalisa-ke. Wayesethi kuzo, "Yikhani manje niyise kumphathi wokudla." Zayisa-ke. Yebo. Ayiphela nje lapho mfowethu. Ngizoqala la masinyane nje. Bomama bami. Abashiyanasile kusini kakhulu. Ingabe bikho inkinga kulomshado walaba bafowethu ababili. Kodwa ningayiboni nini. Kuze kufike lapho engathiwa khona engathi bayahlukana kodwa ninamboni ukuthi khona inkinga kulaba bantu. Amen. Lithi izwi lenkosi ngoba umama kaJesu wayekhona ngenjongo ethile. Umama-ke esontweni, umama ekhaya noma ebandleni, uba khona umama ngenjongo ethile. Amen. Lithi izwi lenkosi injongo yakhe umama kaJesu kwakukubheka amakhoba lapho bonakala khona. Angagcini ngokubheka athi mayesebonile ukuthi khona lapho bonakele khona bese hamba eyokulungisa lokho noma eze nama-solution. Lithi-ke izwi lenkosi nakuwo loyo mshado, nakuwo wona lona umshado, nowakho futhi sikhona iy'nkinga. Liyaphela iwayini, liyaphela ubumnandi emshadweni bangcwele. Kodwa bekudinga ukuthi kube nabantu abazoba neso insizwa. Angakhathazeki lo mfo
sikhona sonke singaboni singezi nale solution noma sesibonile silokhu sikhuluma nje eceleni. Amen. Silokhu nje sikhuluma eceleni kodwa ngabe siyayiqonda inkinga ukuthi nansi inkinga ezokwenza ukuthi lobu umnandi obukumshado kuphele kodwa ngenxa yokuba khona kwethu sisonke sizokwenza ukuthi le solution ibe khona ezoqeda lezi inkinga ezikhona emshadweni. Umama kaJesu wayekhona engamenywanga. Amen. Kodwa uJesu wayenjani bantwana? Uyamenywa uJesu mntanami. Uyamenywa uJesu kaThabana emshadweni. Wenu niyamfaka impela njengoba ngithi wena emini engathi ngeke abakhona wesithathu. Ngithi mina wesithathu akube uJesu phakathi wenu. Kube ukuthi lapho sikhona inkinga ebekhona umlamuleli wenu. Amen. Amen. Abekhona umlamuleli wabo bangcwele. Lithi iBhayibheli uJesu Kristu wabenza umnandi kuqhubeke bangcwele. Wabenza umnandi sekuphelile emshadweni kodwa kuqhubeke. Kodwa kwaba isigameko nomsimangaliso sakhe sokuqala ephumile uShumayeli. Lithi izwi lenkosi kwathi sekuphelile konke kumnandi baphela nobumnandi bewayini. Lithi izwi lenkosi uJesu wanenza iwayini laba mnandi okudlula wonke amawayini. Amen.